Menzi Music, uMenzi Mabizela wale eMnambithi uthi ngisacela ukunethula nansi inqola yami yesithathu ngomculo nje kuphela. Bathandi bomculo wonke, ngiyabonga izenzo zenu zaze zangenzela iqiniso. Kubeka yena laphana uMenzi ejabulela ukuthi ebonga ukuthi usezowathola amandla naye wenza into enhle wayothola inqola ihashi lesithathu. Alithole ngama-streams, imali zama-views lezi. Ngiyadlala. Bayaqasha bafethu bezinsuku basenza kahle kakhulu. Sibonile last year noma kuqala unyaka amagigi bemaningi kakhulu. And uMenzi omunye wabantu abaqashe kakhulu njengoTencane yibona abantu phela beside uKhuzana noMthandeni. Yabantu abaqashwayo baqashwa ngempela. Right. Yizo-ke iy'thombe zale muntu yakhe laphana emukele. uMenzi kade esebenza khona ngokomsebenzi owinsika yethonga. Bakubanga-ke lokho okuncane abakubangayo. Wadicide ukuthi-ke aphume inxiwa ayokwakha naye ikhaya elisha. Siyabonga kakhulu kuMenzi ukuthi yena kufike kwabonakala ukuthi yena kwenzakalani kuyaphi. Shuthi kuyahlangana kancane kulokho akwenzayo. Kuyabonakala ukuthi ubhekephi. Kodwa engifuna ukubalula kakhulu empumelelo kaMenzi ukuthi lapha ku-Spotify wenza kakhulu umfowabo Mabizela. Ama-monthly listeners nqwaba 752K. Ubheke iy'ngoma ey'lidayo kuma-popular songs. Wenza ngenye indlela, uyabona the way enza ngayo wenza kakhulu manje. Futhi akekho umculo wamaskandi owenza kanje ngoMenzi. Bakhona bamlandela eduze. Kodwa the way enza ngakhona uMenzi wenza kakhulu. Abantu abakanjena-ke ku-Spotify abasebenza njengaye, abo-Mthandeni SK, abo-Smirnoff, abanye abanokusondela kancane. Bese kuba no-Limit, yes, uLimit naye unswephu kakhulu lapha ku-Spotify. Bese kuba noMshini Wemali-ke kanye noMafikizolo. Hayi, bawenzela umhlolo Spotify. Indlela aqhuba ngayo lapha noMenzi kumhambela kahle kakhulu. So akumangazi-ke ukubona uMenzi impumelelo yakhe ifakazelwa yikho konke. Ama-streams ayamfakazela, ukuqashwa kwakhe kakhulu kuyamfakazela. So sijabula kakhulu ukubona leyo nto leyo kumaskandi. Siyathemba kodwa ukuthi abantu bazoqhubeka be-stream even more. Just ukuthi yena ube muhle kakhulu umsebenzi wakhe. Lama-streams wona mahle and maningi kakhulu. Kodwa kumaskandi singenza kangcono. Siyadinga phela nathi ukuthi abaculi bakithi bengene ngenkala phana kuma-top toni. Yes, kumaskandi bahamba phambili. Sesibafuna lapha phezulu kakhulu manje. Kuyakhombisa ukuthi abantu banawo amandla. Umculo wabo usungena ey'ndaweni ey'ningi. Umculo wabo usudlala all over the country. Ema-res kuphi akusenandaba. Emalokishini umculo wabo uyadlala. Sesibadinga ukuthi bekhompithe-ke nabo laba abazi ukuthi umculo wabo iwona ongathi maybe ungena kalula emamakethe, udlala kuzona zonke iy'teshi. Nawo umaskandi ususondele kancane ukuthi leyo gap le uyivale. Kodwa-ke angikho-ke lapha. Bengilapha ekuthenini-ke asiyibongele insizwa kaMabizela. Siyayazi lapha esuka khona. Siyabazi ubunzima ama-challenges. Isanda kuphuma ekhampanini. Isanda kuqala ukungena lapha ekhona. Kwaba indaba yokungenela ingoma lo mcimbi lo weQuantum we-Mother of All Maskandi Festival. Kwaba ikhalaza benazo ukuthi nawe uyabona ukuthi esawina. Ikhampani yakhe or management yakhe yathi abesakhuluma until ukudlula umcimbi. Kwaba kuningi akaba maningi ama-challenges. Kodwa lokho sesikubeke ngemuva. Siyabonga kakhulu ukuthi-ke athole indlela ukuthi aqhubeke nempilo. Insizwa nje enethalente, insizwa ecula kahle, insizwa eshaya kahle kakhulu. I-album yayo yokugcina ekamuva. Kuningi nje okuhle. Asilokho afika nje uMenzi wenza kahle kakhulu.
mhlambe nabantu-ke bangakhuluma bakhuluma, kodwa le nsizwa yenza kahle kakhulu. And beside lezo zinto ezimbalwa ey'ncane ezisalile, insizwa ey'thobile le enomoya ophansi nehloniphayo. Ama-challenges-ke is part of life, ilokho abantu kumele bekwazi. Kodwa-ke sibonga kakhulu-ke lokhu ekwenzile le nsizwa ekwababizela. Asikwazi ukubonga phela abantu ababodwa waya i-success abanayo nabayenzayo. Uma sikubona okuhle kwenziwa abantu abanjengoMenzi, sizokuveza lokho. Uma sikubona nabanye ubani sizokhuluma ngakho. Yilokho esikufunayo, kungalokhu kuhlale kugxekwa abaculi, kuhlale kuthrendiswa izinto ey'bhedayo waya ngabo. Kumele kube ney'tori ezinhle ey'khombisayo ukuthi bayakhula umculo wabo, kukhona abaku-achieve-ayo, kukhona lapho abaya khona. Bekuyilokho nje esifuna ukukuveza. Sibonga kakhulu ithuba sokukhuluma ngizayisela kahle.